Ai. Mana oi, mana. Terus mana? Hello everyone, hope uRaisula luhamba kahle. So today uKhuzani kade esikhombisa behind the scenes la khona ekhombisa bemfundisa ukugibela kuleya nto leya ayindisa ngayo. Ngiyazi-ke nami igama layo. Uyazi-ke comment down below ukuthi yini igama layo. Asihambe-ke soyibuka-ke leyo video. Ngiyacela phela ukuthi uma uthi uyaqala ukufika lana ushiye ulikile, uphinde ushiye usubscribe-ile ukuze ungaphuthela phela ama-video afana nalawo ashona khona ngisambe sokubuka uKhuzani ecishe limala. Oh, sorry. No worries. Throw it back. Ai. Mana oi, mana. Terus mana? Buzokushuta wena, buzokushuta. Uthe inhloso yakhe ukuthi nimbone nesekhomese ndiza kanjena nje siqhamuke emazulwini. Kusuke kuyilobo kubunzima suke ebhekene nabo nje behind the scenes. Anyways, ngiyacela ukuthi nawe ukukhomenta umbono wakho ngalelo daba. Anyways, ke sivala lapho ke i-video yanamhlanje. I really hope ukuthi enjoyile i-video. If you enjoyile ngiyacela ukuthi usmash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina I'll see you in the next video. Bye.